Africa TV update ngiyabingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela igama lami ngingosi Nenhlanhla. Namhlanje sithulela uhlelo oluspecial la sikhuluma khona no Deputy Mayor woMlalazi Municipality. Simthathile ke uMadlokovu sakulethela yena ukuthi ke abantu abahlala ngaphansi koMlalazi bazizwele ukuthi ngabe ke uMlalazi ke noma ke umasipala zithini inhlelo zabo ikakhulukazi ke ngendaba yentuthuko. Umasipala ke namawadi awu-28 esewonke kanti ke ungaphansi noma ke ekuthe ngomhla ka-1 August 2021 kanti sekuqala sekuvota ukukhetha phela uhulumeni basekhaya. Lo masipala ke ube usungena ezandleni zeqembu iNkatha Freedom Party usuka eqembini African National Congress obuse ulihole amahlandla amabili kanti ke futhi ke amawadi awu-24 njengabanje aphethwe iyona iqembu iIFP bese kuthi ke amanye aphethwe iqembu iANC. Madlokovu siyabingelela siyakwamukela siyabonga nangesikhathi sakho. Ngibingelele dadewethu Thembekhulu, ngibingelele nababukeli bohlelo lwakho. Ngithokoze ukuthola ithuba elifana naleli namhlanje egameni lomkhandlu waseMlalazi. Ngizocela nje ngokukhethekile ukuthobeka kumntwana waphindangene owumsunguli weqembu leNkatha Yenkululeko nokuyilona elinikezwe ithuba namandla okuhola umkhandlu waseMlalazi. Ngibingelele ongumongameli weqembu umntwana engosi uVF. Esifundazweni ke saKwaZulu Natal esiholwa umhlonishwa u-18 Ntuli nomeya weKingcetshwayo owe-district esingaphansi kwayo lapha eMlalazi. Thembekhulu nababukeli emakhaya, kuyintokozo enkulu kithi namhlanje njengomkhandlu waseMlalazi ukucosha leli thuba sikwazi ukukhuluma nani babukeli nokungabavoti lapho emakhaya. Sithokozela nje nethuba elisinike lona ikakhulukazi kusukela ngomhla ka-1 November 2021 ngesikhathi kunokhetho lohulumeni basekhaya ngokuthi nethembe iqembu le-IFP njengoba lalicelileke ukuthi nilethembe. Nisinikile amawadi awu-24 out of 28 nikwenzile ukwethembeka kithi njengeqembu leNkatha. Njengamanje ke sekukithi ukuthi sethembeke kini sinilethele intuthuko nezidingo ngaphansi koMlalazi Municipality. Madlokovu siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ke akesiqale ningena eofisi nophatha umasipala. Inhlelo zenu noma ke ushintsho lube khona noma futhi ke lube ngakanani? Umsakazi Thembekhulu egameni nje lika mhlonishwa umeya wethu umama uQT Xulu. Ngiyafisa ukuveza ukuthi esikhathini esincane singenile kulo masipala ogcotshwe ngokusemthethweni ngomhla ka-19 November. Singene esigijima. Kuningi esingene phezu kwakho engikholelwa kakhulu futhi nakhona ukuthi abantu ngaphandle umphakathi osithumile ukufisa ukuthi sizolungisa khona. Singenile-ke ziningi inhlelo zikhona futhi ezinye esesidlulile kuzo. Sigijima nokho ngoba iqiniso lithi sisesincanyana sona isikhathi sifikile kodwa-ke imphakathi ayidinge isikhathi ifuna intuthuko kubona abafuni futhi ama-excuses. So kulesi sikhashana singenile kuningi okusaqhubekayo ngoba kwathina kufanele sihlonyiswe ngolwazi as ama-office bearers ukuze sizokwazi ukuhola kahle umkhandlu. Leli thimba ke lama-office bearers liholwa umama ohloniphekile umhlonishwa umeya uQT Xulu. Nengimxoliselayo kakhulu namhlanje ukuthi engabibikho phakathi kwethu useyiyo njalo ingxenye yama-commitments ambambile nawo athinta i-service delivery nokugcina izethembiso esazenza kubavoti bethu lapha ngaphandle. Akekho-ke namhlanje ngiyaxolisa lokho kakhulu kodwa-ke ubusisile lolu suku namhlanje ukuthi asiqhubeke sazise imiphakathi yethu esithumile ukuthi yini esohlelweni.
ngizofisa nje mhlambe ukuveza ukuthi kukhona inhlelo noma inselelo engingathi ithinta ezempilo ikakhulukazi emphakathini esithumileyo njengoba sazi ukuthi we going through i-pandemic le COVID-19 esisihlumeze kakhulu. Ngiyafisa ukugqugquzela emakhaya lapho ukuthi sisondelane nemigomo ikakhulukazi ngoba iyona ndlela esizosizakala ngayo ukuthi sigome ukuze balifika igciwane eduze kwabo lingakutholi undekendeke bese lithathe indawo ningatholi imphefumulo esilahlekele. Asifisi ukuthi kube khona omunye umphefumulo olahlekayo ngenxa yayo. Ngithokoze kakhulu nje mangizwa indabeni ekseni kweminye yemisakazo ukuthiwa namhlanje awukho umphefumulo obikwa ukuthi ulahlekile ngenxa yalesi simo noma kukhona ukuhaqeka okukhona kubantu. Kodwa-ke lokho siyacela kakhulu emphakathini ukuthi asigome ukuze siphephe. Ngisekulelo-ke phuzu lezempilo kade enyangeni kaJanuwari yangasemaphethelweni noma kuqala uFebruwari ngokuxolisa umsakazi idate anginayo kahle eqondile. Kade kukhona iPhilo Phepha healthcare team noma train ebilapha eGingindlovu la isitimela lesi ebesizokwelekelela khona imiphakathi yethu ngosizo olwehlukene lwezempilo ukwenzela ukuthi abantu bathole eduze ama-health services ahlukahlukene nangezifo ezihlukene. Odokotela bebekhona lapho kangangoba nje babalelwa okungenani ey'nkulungwaneni ey'ntathu abantu abakwazi ukuthola usizo kulesi sitimela ebesihleli laphaya amasonto amabili. Bebelekelela-ke ngezinto ey'ningi ngendlela umphakathi owemukele kakhulu ngayo usizo kulesi sitimela. Siyafisa ukuthi ama-programs anjengalawaya aqhubeke noma kubelula-ke phela lishile sibuyise lesi sitimela kodwa nje i-response etholwe umphakathi nosizo nje olutholakale ngalesi sikhathi sikhona lube limangalisa kangangoba kube nanentsha elinganiselwa phakathi kwamashumi ayisithupha 60 to 70 ekwaze ukucosha ithuba lomsebenzi noma bekuyisikhathi esincane kodwa lokho okuncane okutholayo kuyalekelela khona umehluko okwawenzayo kubona nabo ukuthola i-experience nje ukuthi ama-services anjengalawaya alekelela kanjani emphakathini. Sibe ukulekelela i-youth kukhona iy'ngane zethu lezi ezenza umatikuletsheni zenza kahle. Umasipala-ke ohola umama uQT Xulu umeya wethu ohloniphekile ube usuyiklomelisa ezingama50 labo okuthiwa i-Top Achievers Awards. Ngesikhathi bekhonyeliswa bebelekelelwa futhi nangenhlece kanti kuleso sikhathi ukuthi bekwazi ukuyorejista ey'khungweni zemfundo ephakeme ngoba sinayo le nselelo yabantu abasha noma imindeni njengoba imisebenzi ingekho kanjena nje imindeni idonsa kanzima. Ingane ifunde yenze kahle esikoleni i-apply to i-higher institution of learning yemukele ebese umzali engabi nawo amandla ukuthi elekelele ingane just ukurejista ngoba nalo usizo lomfundaze kwesinye isikhathi alusheshi ukuqhamuka. Ingane izikwazi ukusizakala singaphakathi esikhungweni semfundo ephakeme. So-ke besithathele lo hlelo-ke nathi ukuthi aselekelele okungenani lezi ngane eziwu-50. Ngaphezu kwalokho futhi kwakhona lezi eziyishumi ezenze kahle kakhulu nazo zakonyeliswa futhi ngalo leli langa kusho ukuthi abafundi bebonke nje babe ngama-60. Laba abayishumi-ke akugcinanga nge-registration kubona kubuye kwaba naney'nsiza kufunda noma iy'nsiza kusebenza njengama-laptops abawatholile lapho nama-tablets ukulekelela ukwenza ukufunda kwabo kube lula ngoba ezinye zezinto lezo thola ukuthi uma esengaphakathi umfundi sosefanele kubuye futhi umzali lo ongacosha intweni ayithole lezi zinto athengele ingane ukwenzela ukuthi ikwazi ukuqhubeka kahle nokufunda. So-ke sikwazile ukuthi silekelele abafundi ngezinto ey'njalo. Saphinda-ke sakhuthaza sagqugquzela iy'kole nazo eziyishumi ezakhelele umasipala ebezenze kahle nazo sayibonga futhi sayithwesa uphaphe lwegwalagwala
ukwenza ukuthi baqhubeke bakhuthale benze kahle othisha siyakuthokozela kakhulu lokho. Uma sibuya siza futhi ngaphakathi la angithi ke ukusebenza kwamakhansela akupheleli kulona. Kufanele ikhansela libe sort of cabinet yalo kodwa ke ebizwa nge-ward committee. Sisanda kuphothula ke nge-office likasomlomo wethu uhlelo lokukhethwa kwama-ward committees. Engikholwa ukuthi ke luhambe kahle noma zibe khona ke inselelo lapha nalapha ngoba ukhona lapha bekuhlehliswe khona kuhlale kungapheli kwesinye isikhathi. Kodwa ke into enhle ngayo ukuthi akhona ukuthi bekuyinhloso yokuthi akungahlali ingoba abantu bebe-raise ama-concerns abo angithi bane-freedom of speech. So ke uma be-raise ama-concerns abo mhlawumbe kugcine kuholele ekuthenini ake kuhlelwe kabusha lokuhlala. Kodwa ke sithokoza kakhulu ukusho Msakazi ukuthi ekugcineni kugcine kukhethekile ngithi onke ama-wards ngokwe-report enginayo. So ke amakhansela ethu asenawo ke lama-committee azosebenza nawo kwama-ward committees nabo abasazothi go through workshop just to understand ama-roles and responsibilities abo uma belapha ngoba bayiso le khansela emakhoneni onke e-ward basebenzisana nekhansela ukusheshe bareporte idingo zemphakathi nezimo eziqhamuka iphuthuma kwesinye isikhathi la ikhansela lingekho khona eduzana sheshe ward committee leyo nto akwazi ukuyidlulisa ukuze ithathelwe inyathelo ezifanele. Njengamanje Msakazi siphezulu kohlelo lwama-IDP road shows la esiya khona emphakathini siyothola ukuthi idingo zabo ikuphi ababhekene nakho ikuphi abafisa ukulekeleleka ngakho noprioritize ke ukuhambisa ngokubaluleka ukuthi la ubaluleke kakhulu lokho uma ningasenzela lokho nje phambili sisalalela lezo idingo ngelezo zizothi ke masibuya sesiqoqa kahle sicompile zonke kulistweke ngokwe-priority ebese kubonakala ukuthi ikuphi esikwazi ukuthola ikuphi esikubeka kuyiphi position ngoba okunye kwakho akukhona emandleni walo masipala. Kudinga ezinye inhlaka ezingene mhlambe lesifundazwe noma ezingene lekazolonke. Kodwa ke ngenxa ye-intergovernmental relations onke ama-department noma onke ama-spheres ka-government njengoba emathathu nje ayasebenzisana ukwenzela ukuthi idingo zikwazi ukufinyelela kubantu. Ngingenza isibonelo nje kukhona imigwaqo Msakazi okungeka Department of Transport okungeyona kamasipala kodwa iqiniso lithi umphakathi lapha phansi ubukumasipala oseduze lamakhansela wavotela. So ke kuwumsebenzi wekhansela ukuthi inkinga esewodini ephansi lapha on the ground liyathele lithathe ukufanele likuthathe likudlulisele eminyango nofanele. Ilapho kungena khona ezinye inhlaka kahulumeni nangokuhlukana kwezigaba zabo. Awukwazi ukuthi wena njengekhansela uma bekufuna umgwaqo abantu kusuthi hayi lo akubona kamasipala we-department othile kusemahlombe akho khansela ukuthi wenza siphi isiqiniseko ukuthi labo bantu abagcine besizakele. Kunanama-challenges amanzi njengamanje ke inselelo le engaphethe nje uMlalazi noma ikhincetshwayo yodwa inselelo ebheke engingathi it's a national crisis. Ngiyaqolisa Msakazi lena ke ngekhulu nje inhlanhla umhlonishwa umeya uNtuli osiphathele ikhincetshwayo uyilwa ubusuku nemini indaba yokuthi akulunge inkinga yamanzi. Yebo sinayo njengamanje ngoba ngesikhathi befika akukhulumeli ikhincetshwayo la kodwa ngesikhathi efika umhlonishwa uNtuli lapha ya naye ngokuthunywa iqembu lapha ziningi inselelo afike wadibana nazo lapha ezikhomba ukuthi kufanele ilungisele. Ngiyafisa ke balaleli nani emakhaya belungu bethu baqashi bethu ngikuveza ukuthi la kusuke kuzoba khona ushintsho ngicela silindele nje ukuthi sizoba khona nezinselelo ezizohambisana noshintsho. Ngalesi sikhathi kunalezi inselelo ke umphakathi ubone ngathi leso sikhathi siwulahlile ukube ngathi uphelelwa yithemba ubone ngathi ayi nalolu shintsho sasithi silindela silibona
Ngizocela nje ukuthi kube khona lokho kubekezelelana ngesikhathi kusaqhubeka lolu shintsho kulungiswa kumiswa kahle inhlelo ngalendlela afisa ngayo uMphemba naye ukuthi kusetshenzwe ngayo ngoba inhloso yakhe enkulu useshilo lapha ahamba khona ngoba kade ehamba uvuselela inhlaka zokuthunyelwa kwamanzi la eMlalazi nje emasontweni amabili edlule ubekwa ward 8 lapha afike wakhipha khona ibudget yokuvuselela ingqalasizinda ukuthi ukuthuthukisela abantu bakwazi ukuthola kahle amanzi ngoba amanzi Msakazi kuyiqiniso ukuthi awumgogodla wempilo kumuntu ngaphandle kwamanzi impilo iyama ngalo lelo langa futhi ntambama ubese yakholela ku 20 waseMlalazi obanjeni nakhona eyokwethula iproject yokuvuselela futhi nakhona ingqalasizinda ngicabanga ukuthi usewahambele mhlambe onke ama-local municipalities angaphansi kwe-King Cetshwayo usaqhubeka futhi ngoba ngisho ukuthi amanzi iwona ngathi asinika kakhulu i-challenge njengamanje iyasetshenzwa kakhulu indaba yamanzi futhi izolunga and ngiyethembisa nami ukuthi la izolunga khona abantu bazolibona ngempela ushintsho ukuthi uyabona-ke nalo ushintsho esasiluvotela sinikeza i-IFP ithuba lokuthi isihole namanje ngisasho ngicela ukuthi nisethembe Msakazi kukhona ke uhlelo lukaMama uMeya noma nomkhandlu waseMlalazi municipality lokwethula noma ke ngithi ngale nje ukuhlatshwa kwamasoyi akade kuhlaba akade ekwethula emawadini ahlukene la kufanele kulungiswe khona imigwaqo njengo 9 lapha kunomgwaqo khona o 3.5 kilometers ofanele ukuthi wakhiwe ohlanganisa nakhona amawadi ahlukene uphinde waya endaweni yawo 11 kwaMfana wahlaba iso ekhona nakhona ukulungisa futhi umgwaqo lapho ukwenzela ukuthi njalo impilo zabantu zilekeleleke lapha bephume kulolu yasiza abakulona zikhona ezinye indawo ayihambele kodwa futhi khona lapho kukhona ukunikezela kwezakhiwo lezi seyiphelile sezakhiwe zaphela eseyilindele ukuba zingasetshenziswa zikhona-ke nakhona iy'nselelo zakhona ngoba kwesinye isikhathi isakhiwo siyaphela bese kuba khona lento othola ukuthi mhlambe i-item eyodwa nje edinga ukuthi umasipala afune usizo ngaphandle ukuze ikwazi ukulunga njenge-issue kagesi kunehholo noma ihholo ekade silinikezela emphakathini wasevuma ku-ward 8 lihle lisezingeni eliphezulu kakhulu lelo hholo kodwa njengamanje alinawo ugesi ngenxa yokuthi kudinga ku-Eskom lapho iy'nkinga-ke zikagesi njengamanje eziphethe i-South Africa ziyakutshela ukuthi akumuveki ngokushesha when it comes to i-electrification ama-applications onke enziwe everything is in place ukuthi leli yawo lona lithole ugesi ngoba phela njengoba selinikezela lifuna ukuthi umphakathi ulisebenzise ngayo yonke indlela ofisa ukulisebenzisa ngayo abangabi nenkinga yokuthi sefanele balisebenzise badinga ugesi sefanele baphinde bayoqasha ababoleka ama-generator noma iy'phehli mandla ukwenzela ukuthi bakwazi ukusizakala ngoba sekuyezinye iy'ndleko kubona okufanele ngabe zikhavele ngalesiya sikhathi kodwa-ke ngenxa-ke yezimo esibhekene nazo njengoba kulesi sikhathi nje we're going through load shedding nayo it's not doing us any justice izimo esibhekene nazo izikhulu bese ngiphinda ngicela nje futhi nasemphakathini yakithi siyazi ukuthi umphakathi sine-challenge i-unemployment amandla asinawo kodwa lento yokuzisebenzela ugesi ngendlela engekho emthethweni ngenhloso yokungawuthengi iyasilimaza kakhulu ngoba umakhelwane wakho ongenawo ugesi angisakwazi mina khansela ukumlekelela nokuthi ashesha uthole ugesi ngenxa yokuthi akukho i-revenue engenayo kwa-Eskom ukuze u-Eskom akwazi ukuqhubeka nokufakela abantu ugesi. Ngiyacela lokho umphakathi ohloniphekile ukuthi engathi singakunciphisa ngoba nathi kuyasilimaza kwawena nje okwenzile lamawala ugesi oza ngawo kuwena enza ukuthi ungavikeleki noma kukhona inkinga eqhamukayo ayizukuvikelwa lutho uzoshaya nje ulimaze ingane ulimaze yonke into
ingozi oyidalele wena bese futhi kudingeka ungenelele wona umasipala ukuthi usizakale lapho. Siyacela ukuthi sikugweme lokho. Mhloko ubeke kakhulu la indaba ye-COVID-19 kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi baphelelwe imisebenzi, abantu abaningi sebehlele emakhaya. Indaba la ithi vele izifika nje vele imisebenzi ayikho abantu abasha. Kunalolu hlelo lahulumeni oluthi noma lwakhipha amatoho kodwa liwakhiphela abantu kuthiwa umuntu ona-18 kuya 35. Kodwa bebekhona abantu abangaphezulu kwalowo minyaka abaningi abahlele emakhaya. Mhlawumbe njengomasipala waseMlalazi zithini inhlelo ngalabo bantu? Msakazi uthinta indaba enkulu neshisa ibunzi kakhulu. Uyabona nje thina esihlala kubantu sebeqala nokukhanda amaforamu okuthiwa over 35 ngoba bayithola engathi abaseyona ingxenye yabantu ofanele besizakale. Iqiniso ke lithi emsakazi ngiqale la ngokwe-youth ukuze siyofika kahle kuleyo. La inhlelo zethu ze-youth sithi sinazo kodwa into esifisa kakhulu nesithanda ukuthi isebenzeke ngayo le ndlela ukuthi asi-involve i-youth kuma-programs ayo. Ngoba into ethinta bona yaziwa yibo kangcono, ama-challenges ababhekene nawo ibona bawezwa kangcono, they are feeling the heat. So for us is to bring them on board, sixoxe nabo sithi ke nakho sinakho thina njengomkhandlu waseMlalazi for nina youth si prioritize kanjani ke lento, how do we move forward ukulekelela lama programs ukwenza beyimpumelelo ukuze kusizakale nini. Nje esontweni edlule kade kukhethwa i-youth council kwenziwa yona i-youth and bakugcizelele ukuthi nothing about us without us. Yes. So ke leyo bekuyimessage eze kulomkhandlu ukuthi njengoba ikhethwa le youth structure kudingeka ukuthi ibe involved kuma processes nama programs kamasipala ukuze kuyele kahle enje. Siyazi ukuthi sinenselelo yama unemployed graduates ahlele emakhaya abhekile ukuthi umkhandlu wawo uwasiza kanjani. Sinama dropouts amaningi. Uma kukhulunywa ngecrime isikhathi esiningi abantu abasha aba-involved lapho ngoba kunalento ye-substance abuse la abantu bayinikele kakhulu ey'dakamizweni okuzinselelo zonke lezo fanele ukuthi sibabekela eduze silande ochwepheshe abakwazi ukudila nanomqondo womuntu omusha ukubeluleka ngokwezengqondo nakubeluleka ngokwe-career futhi nakhona ukuthi nansi indlela ehambayo ngoba kuyavela ukuthi kukhona ama-career njengamanje angaselekeleli uhlala ne-qualification ngenxa yokuthi i-market ayisayivumeli i-qualification yakho. Njengamanje i-channel esikhuluma kuyona njengamanje u-YouTube mawubheka ithathe yonke into yayigoqa yayibeka la. Akabe khona umuntu owenza i-sales and marketing. Lo muntu ulindele ukuthi mhlambe uzosizakala kanjani uma kuziwa kulezi uzoyidayisa. Angithi akasakwazi ukuphuma ehambe edayisa le channel lapha nalapha yango-experience nango-qualification yakhe ngoba yonke into seniyithathe nina nayibeka la eduzane. As we move towards i-fourth industrial revolution zonke izinto ziya ngokunyamalala, iphepha liyaphela, we're moving digital. So kukhona lama qualifications owabonayo ukuthi asefuna ukuphelelwa isikhathi. Simlekelela kanjani ke lo muntu ngoba isikhona phela usayiphethe. Ilapho esidinga khona ukuthi sithi bring on board abantu abakwazi ukweluleka ngokwama career sihlale nabo nentsha la ukuthi now this is the direction that we need to take in order for us to get to where we want to get to. Inhlelo zethu zime kanjani ebese ukulekeleleni nakuyo le i-corruption ke esiphethe kakhulu, I mean crime nje kakhulukazi ngakafika ye-corruption ukusondeza inhlaka zokuqinisa umthetho njengamaphoyisa ye-SAPS sikhanda ama-community policing forum emakhaya ukwenzela ukuthi kulawuleke sona lesimo sobugebengu esiqine abantu abasha begcine sebe abantu ababi emakhaya. Leyo ke iza ngokwethu
izofaka nomuntu ono-35 years and above. Asikwazi ukuthi sihambe siyocela amavoti kubantu bavote bonke, omunye size simlandele embhedeni simthathe simhambise ku-voting station noma sizomvotisa ngokwespecial ekhaya ebese masifuna usizo ukuthi akasalitholi. We are not that kind of a municipality that excludes abantu abasethembile. So ke sizobuka nakhona ekuvulekeni kwamathuba azolokhu edaleka ngaphakathi. Singabi nayo le age restriction, ingaba khona eyimene ithile, kodwa eyethu inhloso ethi wonke umuntu akabe accommodated la, angabi bikho umuntu osala ngaphandle ngenxa yeminyaka yakhe, ngoba lokho akubelekelile. After 5 years uyabuya uzocela amavoti kubona laba bantu. Mabekukhumbuza ukuthi I know thina we are over 35 or above 35, asikwazi ukuvota ngoba it does not help us. Uzothini kubona? And abaningi ngokhetho oludlule babasho bathi cha asivoti ngoba sibana ndaba. Ileyo enguyo ithabekhulu ukuthi akufuneki babe naleyo sense of exclusion, kube ukuthi umkhandlu ayikho into ongabenzela yona. Kuningi angithi abazali yibo la uba youth from 18 to 35 usangifola under i-bracket ye-youth. Kusho ukuthi once waphuma kwi-youth ke awusakwazi ukuqashela, usukuphi ke manje ngoba awungeni naku-old age grant kahulumeni lapho. So ke kumele ba-accommodate-ke laba bantu ngoba kufanele ukuthi umuntu ngelinye ilanga maye-reacha i-age ethile la kuthiwa ke njengamanje usu-qualify for i-old age grant, akube ukuthi ususebenzile phela. Sisesikhathini ke esibi la imisebenzi engekho khona kakhulu, uthintelela umsakazi yokulahleka kwemisebenzi during i-looting nane-COVID nje. Iy'nkampani ey'ningi zisafare kakhulu, zaze zavala zathuthi ezinye zabuyela mhlawumbe emazweni angaphandle. Baningi abantu ngalesi sikhathi uhulumeni uthi uzama ukuthi uzokhanda imisebenzi engaka, kodwa isimo sikhomba ukuthi iyancipha mhlawumbe ngesivinini esingaphezulu kwale namba uhulumeni abethi uzolekelela ngayo. So ke izimo ezinjalo zisho ukuthi uma sihlala la ndawonye kukhona into ke thina lapha kwa-FP sinento enhle kabi esikhuliswe ngayo eyokuzakha nokuzenzela self-help and self-reliance. Ifuna ukuthi sigxilise kubantu ukuthi uyakwazi ukuphila ngokuzenzela ngokuyiqasha wena. Ikhona ke lena ama-co-ops afuna ukuthi siwachumise kakhulu, selekelele laphana abantu ey'ndaweni behleli kuzona, bahanjiselwe iy'nsiza kusebenza, bakhiphe imikhiqizo khona lapho abahleli khona, basupply imarket relevant for that particular area abakuyona. Lokho kwenza ukuthi kube khona okungenayo kwena ukuthi ukwazi ukuphila nomndeni wakho, ngale ukuthi uzuyofaka i-CV uqashwe uba ubasi wena ngokwakho, ukwazi futhi lapho ngesikhathi ubasi ufaka abantu oyaqasha, kuvuleka namathuba emisebenzi ngosizo lomkhandlu. Ngisekulokho nje umsakazi kade ey'nsukwini ezedlule la e-town hall yethu sinikezela ngey'nsiza kusebenza kuma-co-ops angama-30 abantu labo abaqeqeshwa abathathu bayoqeqeshwa ukuthi ukuyisebenza udingani nani banolwazi, base beyanikezwa i-equipment manje ukuthi go out there nikhulisa amabhizinisi enu. Silindeleke into ey'njalo ukuthi zande emphakathini esikuyona, ukuze imiphakathi esithumile nesethembile ikwazi ukuphila. Madlokovo mhlawumbe ngenxa yesikhathi lesizophuthuma nje uke wathinta indaba nayo ukuthi umkhandlu ukhiphe ama-bursaries. Khona manje ukhuluma ngendaba yokuthi niqhuqhumezela abantu ukuthi bafunde engicabanga ukuthi ama-skills ukuthi bakwazi ukubuya. Ngabe lezi ngane nixhase ngama-bursaries benikethelani ukuthi ziyofundela leyo mkhakha noma nje ukuthi umuntu uyofundela into ayifisayo, nanokuthi mhlawumbe uma ibuya seziza khona la akhona amathuba ukuthi mhlawumbe ngakwazi ukuthi iqasheke? Msakazi asikhethelanga lezi ngane kulokho ngoba uyayibona ukuthi iyona
uma uyinikeza ithemba ukuthi uma iphothula izifundo zayo uzoyiabsorb uzoyithatha uzoyifaka lama ukuthi mhlambe uyikhethela ukuthi izifundo zayo ayincike nokusebenza kukamasipala uyinika lelo themba ngisebenza lapha yazi ukuthi umasipala nje obungilekelela usho ukuthi ke mangiqeda la ngizobuya ngizobona khona okungaba yishwa ke ukuthi unikeze ithemba elinjalo emphakathini ngakho ke asibakhethelanga abantwana sikhethe sinike labo ebese bemukelwe nabe benama marks angathi angcono ngoba beza sebephethe kuma applications abo nencwadi zokwemukelwe ngokufunde phakathi ayisengemukeliwe nakho la bengapply khona ebese sibelekelelane kanjalo asibakhethi kodwa ke ikhona yona lento ethi kuyelekelela kakhulu ukuthi umkhandlu nje kwakuthiwa Mlalazi municipality ukufice nje abantu abaningi kuthiwa baseMlalazi berana nje umasipala wabo nakhona ke kuzosilekelela ukuthi sazi ukuthi sinentsha ngaphakathi ekufundele ukuphatha lama office angaphakathi kamasipala okusho ukuthi ke in the near future labantu abe graduate lapha baphinde bavuleleke ikhala kulabo abaphethe iziqu ezifanelene nokuthi bangasebenza ngaphakathi kumasipala. Mhlawumbe ke sisiphetha kunendaba enkulu ehlasele izwe lakithi nje lonkana indaba yenkohlakalo. Ngabe ke mina njengomlalazi municipality ikakhulukazi ngaphakathi nangaphandle iziphi indlela engicabanga ukuthi nizolwa ngazo nayo inkohlakalo? Umsakazi uyazi ngesikhathi kushintsha uhulumeni waphambilini zokhumbula ukuthi la kwaZulu Natal sasinohulumeni wakwaZulu ngaleso sikhathi owawuholwa umntwana waphinda angena okwathi ngesikhathi kushintsha kungena kuhulumeni wentando yeningi zonke izinto ama assets ngaba nanoma yini ongayicabanga okwakusele lapho wathi lokhu okukahulumeni akukhona okwami akukhona okwethu thina sisebenza kuhulumeni ngakho ke sizokuthatha kunjengoba kunjalo sikuse kuhulumeni ongenayo akukho ngisho isele sizophuma nalo thina ngokuthi lisele emgodleni noma esikhwameni ileyo mfundiso ke nathi ebuholini beIFP esifundiswayo ukuthi okungekhona okwakho akukhona okwakho musu uyihlanganisa nabo uma unikezwe isikhwama okuthiwa esabantu aselekelela abantu asibelekeleleke phela abantu isikhwama ungabe wena usungenela ukuyicebisa wena noma ukubona ukuthi lokho sekulapha njengoba sekukuhle kangaka nje sekufanele ukuthi kube okwakho sibambeke into efana naleyo thina ekuthenini inkohlakalo sizama ukuyigqilanisa kakhulu nayo futhi siyimisela ukuthi kwenzeke lokho kuyishwa ke ukuthi yenziwa inkohlakalo abantu abethenjiwe imphakathi bakufaka abantu ngoba besenkingeni bethi wena yiba uMoses wethu sitakulu sikhiphe kulolu sizo uyafika wena ugida phezulu kosizo lwabo uyakuthokozela lokho udle yonke le mali efanele ngabe ilekelela laba bantu iphutha ke lelo into esingahambisana nayo leyo futhi ke silwisana nayo ngayo yonke indlela nathi ke kulomkhandlu wethu njengoba sisafika kuningi esisakwenzayo nokuzama ukubuka izinto zonke ezingaphakathi ngoba asifisi ukuthi umasipala waseMlalazi ubalwe nabanye abaphezulu ngenkohlakalo sizoqinisekisa ukuthi kwathina ama officials ku administration leya yethu la kumasipala abantu abakulungele ukwenza lo msebenzi futhi nabo bawenza ngendlela okuyiyona idingo zabantu asiye kubantu ngendlela efanele akungabikho amathenda azobe sekhishwe emasayidini singawaqondi ukuthi aphume kanjani kangangoba sinomgomo esibekele wona ukuthi yonke into ofanele yenzeke kulo masipala fanele ithole izibusiso zikamhlonishwa umeya ukwenzela khona ukuthi sibheke ukuthi ayikho into eyenzeka ngale kolwazi lukameya ukugwema ukuthi kungagcini sekukhona oyidabelayo nje ebhodweni kungaqondakali ukuthi kanjani ngoba kuyisho ukuthi uthola ukuthi uqhamuka amaphepha esethi nansi iproject esiyenziwe noma isiawadiwe endaweni ethile imali engaka kuze uthola ukuthi akaziqale nokuqala leyo project akazibebi kodwa
amaphepha asho ukuthi yenziwe kuyishwa ke leyo mhlambe as umeya as a political head yalomkhandlu i-oversight role ebambisene nama-office bearers akhe ibaluleke kakhulu ekuthenini siqiniseke ukuthi i-corruption ayenzeki kulo masipala wethu. Intsha kakhulu ezweni lakithi nakhona la Mlalazi municipality igxile kakhulu ey'dakamizweni. Ngiyazi kuba kubalula lokho mhlawumbe nje ukubheka nje khona ngqo ngaphambi kokuthi sidedele ukuthi-ke yini njengomasipala iy'nhlelo zenu zokuthi-ke intsha ikibe busy iphume kakhulu ey'dakamizweni mhlawumbe ngokwezemidlalo njalo njalo. Msakazi izinto noma nje ake ngithi ukuba busy kwentsha ngezinto ezakhayo kunciphisa isikhathi noma amathuba okuyinikela ey'dakamizweni. Ngakho-ke ngokubambisana nale youth council ekade iphethwe ihhovisi likameya linayo inhloso yokuthi ikakhulukazi kwi-sport umasipala wethu esikhathini esiningi ububheke kakhulu uhlobo olulodwa lomdlalo okuyisoka noma bengena la okunye nokunye kodwa engathi ifocus ibibheke kakhulu ebholeni ley'nyawo. Sinohlelo ke oluthi asiwelule lama sports codes accommodate abantu abaningi ngoba intsha inamakhono amaningi ehlukene akibo bonke abantu abathanda ibhola ley'nyawo. Maningi amanye ama-sports codes namakhono kuwona abafisayo futhi ukuthi nabo bayibone beyingxenye makuthiwa kune-Mayoral Cup for instance akube ukuthi lama-sports codes are included la. Ngaleyo ndlela intsha yonke iyayifila i-accommodated. Nawe ukuthi-ke kukhona laba abavele sebengenile kulesi silingo sey'dakamizwa. Kuyobaluleka ukuthi umkhandlu wethu usondelane nama-stakeholders noma ake ngithi nalabo abasebenza kakhulu ukulwisana ney'dakamizwa sibabeke eduzane baselekelele nathi ukuthi lezi ngane siyiqoqa kanjani ebese siyenza mhlawumbe ngokwama-cluster ngoba ama-ward maningi kungaba impossible ukuthi siye emawadini onke. Mhlawumbe sibe nawo lawo ma-sessions la siqoqa khona intsha sixoxe nayo through umuntu oqualified ukukhuluma leyo nto. Sibheke ukuthi uma odinga ukuya kwe-rehab simlekelela kanjani njengomkhandlu ukuthi akwazi ukusizakala ngoba nakhona kumele ukuthi umuntu abe nalo uthando lokusizakala before asizakale ngoba ongafuni ukusizakala kwesinye isikhathi kuba nzima ukuba bona abanye bethathwa ngenkani beyoshiya ama-rehab uma ebuya umuntu aphinde abuyelele ezidlekeni lesiwayevele athathwe kusona. So ngicabanga ukuthi ukumeluleka ngokwengqondo before azahambe aye lapho akabe nalo ugqozi nalo ukuthi hayi no ngiyayibona impilo engikuyona ukuthi ayikho right ngiyalidinga lolu sizo ebese-ke eyelekelela. Mhlawumbe-ke sesiphethe amadlokovu iy'nhlelo-ke enazo ukusuka manje kuya phambili njengomlalazi municipality. Okubaluleke kunakho konke ngoba uyabona kungayishwa ukuthi uqhamuke nawo wonke ama-ideas amahle owacraftile ukuze uthole ukuthi uma ufika emphakathini irrelevant. Yes. Okwethu is to go to ama-communities ethu njengoba ngike ngabalula phambilini ukuthi sibhizi nama-road shows manje siyakubona sixoxa nabo ukuze siyenze kahle lento. Yibona abasithumileyo kufanele basitshele ukuthi basithume ini. Sinazo ey'khona iy'nhlelo kodwa-ke ukuzi-imposa emphakathini kwesinye isikhathi kugcina sekubonakala njengokuthi bafunza into abangayithandi. So kuyasilekelela kakhulu ukuthi sibe seduze kwale mphakathi ngoba nayo into ebuye ilimaze kakhulu ubuholi kakhulukazi amakhansela ilokhu uhambela kude nabantu. Ugcina usubona sekuney'teleka kuvala umgwaqo kulinyazwa ukungalazizinda ingoba abantu ababonakali. Amakhansela awabonakali wathi omunye umsakazi thola ukuthi idu njengekhansela emva kokhetho asithule njalo asithule siyahlela siyeza bafowethu cha iy'nhlelo zethu ngathi kukanjalo our main goal ukuthi sibe seduze kwabantu sithole kubona ukuthi yini abayidinga kithi siyisebenze ngaleyo ndlela.
Select Africa update ke sikhulelele ngobukela ukuthi lesinohlelo lwespecial la sikhuluma khona namandla ngoba uDeputy Mayor woMlalazi municipality. Mandla ngoba ngaphambi ukuthi ke sisidedela ngempela ukugcina manje awakho nje ukugcina emphakathini waseMlalazi. Umphakathi wethu waseMlalazi municipality baqashi bethu siyacela ukuthi ukusebenzisana phakathi kwethu nani kube into esiqinisile. Siyafisa ukuthi ibe khona indlela yokuthi sixhumane, kungabikho la okune vacuum khona okuzogcina kudala ukuthi ningakwazi okuqhubekayo ngomkhandlu wenu. Sinawo ama page ku social media la okupostwa khona ama updates okufanele kube ngosuku nosuku. Njengamanje ayikenzi kahle, ngiyafisa ukuveza lokho ayimile kahle. Kodwa ke silwa nokuthi akube ukuthi into yenze usuku nosuku nazi ukuthi emkhandlweni ukwenzakalani. Kodwa futhi nathi njengobuholi benu siyimisela ukuthi information ifike kunina ngoba yonke umuntu oprivileged ukuthi akwazi accessa i-social media. Siyimisela ukuthi information ngendlela ezahlukene ikwazi ukufika kunina, ningahlali ningenalo ulwazi ukuthi yini eyenzakalayo emkhandlweni nigcine ni-blank kanti nisithumile. Ngiyafisa ke ukuthi umphakathi wethu nisibekezelele nje isikhathi sisathi go through izimo esibhekene nazo njengamanje zizodlula, sizosebenza futhi njengoba sacela ukuthi nisethembe namanje ngiyacela nisethembe ngoba nathi siyimisele ukusebenza ngokuthembeka kini. Uyena ke uMadlovu uDeputy Mayor woMlalazi municipality besikhuluma naye usukwini namhlanje mayelana nje nezinhlelo abanazo for umphakathi okhona eMlalazi. Siyacela ke ubukele uzivakashele nakhona inkundleni zokuxhumana uyasithola ku Twitter and Instagram @Select Africa TV, ku Facebook Select Africa TV, ungakhohlwa ungena ku YouTube Select Africa TV, ulike usubscribe futhi uphinde ucomment. Mina ngingusi Nhlanhla le Select Africa TV. Madlovu siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Siyathokoza kakhulu sisi egameni likaMhlonishwa uMeya uPhuthi Iqulu ubuholi bonke baseMlalazi nama officials ethu siyathokoza kakhulu, siyanthanda baqashi